Nazi uthi uGigaba wayebona ngathi saqiniswa kakhulu isandla uma kujeziswa uGama. Ukweseka lokho uMkhwanazi wabe sehlinzeka ibhodi ngamacala ngama-30 enziwa ngabanye abantu emsebenzini kodwa bangaxoshwa ezama ukukhombisa ibhodi ukuthi uGama uxoshelwe izeleze. Ibhodi labe selinquma ukuthi anikezwe incwadi eyisexwayiso sokugcina esibhalwe phansi uGama nokuyisexwayiso esasizodonsa izinyanga eziyisithupha nokuyisinqumo esakhahlelwa nguphiko lwezomthetho eTransnet ngelithi angeke aze anqobe enkantolo uGama uma engafaka isimangalo. You and your board in effect said we want a CEO of a large division of Transnet who signs documents without reading them and thus places Transnet in a serious financial risk. That's the CEO we want. We want him to be reinstated. Do you agree that that's the effect of your decision and your board? Chairman, I agree with your comments. Yes. Ubuzwe ukuthi kungani anquma ukuxoxisana noGama eceleni ngendlela inkampani ezonxephezela ngayo wanquma nokuthi enye imali ezindleko zomthetho izokhokhwa iTransnet. Why did you interfere with a court order made by a judge in a separate litigation which Mr. Gama had lost? Ekhambeni kwesikhathi uMkhwanazi uphikile ukuthi wakhipha umyalelo othi iTransnet ayikhokhe izindleko zokuhlala kwenkantolo ephakeme okwakumele zikhokhwe nguGama. Lokhu kuzemva kokuthi omunye ufakazi ethula ubufakazi obabuthi uMkhwanazi wazama ukuvimba iTransnet ukuthi ifune imali yayo eyayikweletwa nguGama.